uNkulunkulu akakulona ubusise kuyikona konke okwenzayo kukona konke okuhlelayo uNkulunkulu akuphumelelise. Kabo Pastor ngitshayile inyofliki yenze kubalekile ukusubscribe nokulike le video. Sinamanye amavideo esenzile ngaphambili amaningi ongakwazi ukuthola kuona incazelo zamaphupho. Okwamanje sibheka la udaba oluka nokwazi imbatha nokwazi imbatha nje bengicela incazo ngiziphuphe ngiyiwele kodwa ke angiloni iwele. Uphawu lolu olungashintshe ihlukahlukene lokuqala singakusho uma uphupha uyiwele singathi number 1 umphupha uyiwele uphawu sithalele uluhle olungasho ukuthi kungenzeka wazala wembethe. Ngiyabona. Number 2 uma uphawu futhi uyiwele ngoba uphawu olungasho ukuthi kungenzeka kunetalente elingandile futhi ebelicashile eselizovela nelizokusiza ukufezekisa ifiso uphinde wenze impilo ibe ngcono. Number 3 uma uphupha futhi uyiwele komunye kuyenzeka futhi kube uphawu olungabe ngilisho ukuthi kumele uqaphele mhlawumbe kunomuntu okungenzeka uhalela ukufana nawe nokuphila njengawe. Kungenzeka kunomuntu oyimbangi ohalela ukufana nawe nohalela ukuphila njengawe. Number 4 uma uphupha futhi uyiwele kungabuye kube nje uphawu olungaphinde nje lisho ukuthi kumele uqaphele isilwane noma umoya omubi ozenza wena. Yabona usho ukuthi kungenzeka uma bekugadla ngento eyisilwane engento umoya omubi ozoza ezoza ebesiza ngesithunzi sakho isenze wena. Yabo so lokho singakusho uma uyiphupha uyiwele. Yebo siyabonga like the video, subscribe, become a member. Yeah sicela isiningi nje ubheka namanye amavideo esiwenzile elona ke i-channel. May God bless you.